7. Talk too early. Oh, Indaba. Talking my business is simple. Nazo zonke indaba zabasha. Indaba. 6:05. Welcome to 2 hours of talk. This is KZN and it's Free Talking Zone. Igamo Alex Okamtiane. Sekubingelela ohlelweni Indaba, produced by Mr. Mfundo Mabaso. Thanks to that drive, Waras, Clarissa, as well as Nomalanga. Thanks to Z as well, giving us Indaba Ska 6. Well, izolo ke KwaZulu-Natal we had uPremier uSihleze Kalala deliver a State of the Province address ekhuluma ngosekwenzakele kulonyaka owedlule nanokuthi iziphi izinto ezizoba ke phezulu. We also gave you a chance izolo yokuthi uphefumule ngokube kwi-content yele speech sakhe. We'll namhlanje ke senze isithembiso sokuthi we will host him. Yes, the Premier himself is here to help us unpack his speech sakhe and engage with you and the complaints, suggestions or even compliments. Konke lokho sikulindele on the show. Inamba ke 031 537 3000. Yona number sisebenzisayo these days 031 537 3000. We're going to do that again until 7. Thursday namhlanje we have your open line because inyanga yokuqala ku March, so we have your open line ke kwi-Sex Indaba with uDokotela. So uzobuza nje nanganoma yini nayo uPaul as well, or makhona ukuthintayo kuma previous topics, you'll be allowed ukuthi ubuze. Mafuna ukuxhumana nathi ke kuma socials, asine page elithi Indaba with Alex, and ungathola ke this show as we buka manje ku YouTube Indaba with Alex, yes, and then ungaya ke na kwi app yethu Gagasi FM la uzothola khona nama podcast ukwazi ukuthi ubheke ama shows amanye edlule, and on Twitter and Instagram ngingu Alex Okamtiane. Right, let me welcome ke uNdunankulu Premier sekumukele Gagasini. Masibonge Mfowamtiane, sibingelele kuGagasi nabo bonke abalaleli. Ngiyacabanga lana ukuthi mawusuke une task enkulu like writing an exam or doing a presentation to your bosses, that's when told to be anxious as insuku isondela. So ngiyacabanga ukuthi build up obunayo to ilanga la izolo iyona bekwenza ukuthi ungakhululeki. So now that iseledlula ilanga la izolo sekuthi hu kancane. Well, umsebenzi wesizwe khona ujwayelekile okubalekile nje ukuthi sihlale siwuthatha serious. Yes. Kungabikho isikhathi la siyitshena khona ukuthi sesazi konke, sikwazi ukuthi umsebenzi wesizwe siwenze ngendlela efanele. Ndunankulu sizokhuluma la ngendaba zezinto eziningi oyishilo. Ukhuluma la ngendaba ye commitment wazowaya even akuma figures ukuthi uhulumeni wakho uzobhekana kanjani nendaba ye youth unemployment, indaba ye economic growth as well, indaba ye investment, indaba yokufaka stability komasipala na kwinhlaka njalo njalo. But before we get there, indaba nje isematheni now ezokuthi South Africa is confirming i-coronavirus case la kwi-province yakwaZulu Natal. Ngicabanga ukuthi xhumaneni kwenu nohulumeni amaphaphu aphezulu kubantu abaningi. How are you reacting as a province yakwaZulu Natal to this? Well, lokhu kuyathusa ngenxa yokuthi le virus, i-coronavirus, isithathe umhlaba wonke yawe ungubezela. Kodwa siyafisa ukugcizelela kubantu bakithi ukuthi isimo asikho out of control. Nalo otholakele enayo under treatment as well as abantu asondelane nabo kulesi sikhathi ebuyile Italy ba under follow up bechekwa. Ngakho siyafisa ukuthi sehlise amaphaphu sidile nje nesimo njengoba siyiso. Yes. Siyacela kodwa futhi ukuthi abantu bakithi einkundleni zokuxhumana mabangasabalelisi imbiko engakonfenyiwe. Uthola ukuthi umuntu uthola isithombe from somewhere, uma sesithatha leso sithombe asisabalalise okukhanda imbiko engebi mihle. All right, sikhuluma na Premier uZekalala, ungasifonela ku 031 537 3000. Ngiyabona nama comments on Facebook esizowafunda nje kungenjalo. Premier, kusukela kwi speech esenziwe uFinance Minister khuluma ngendaba yokuthi umnotho ume kanjani to indaba besikhuluma nje 3 days ago, indaba yokuthi sikwi technical recession. Kwi speech sakhe izolo ukhulume kabanzi ngendaba yokuthi yini nihlelayo ekseneni size ukuthi umnotho wesifundazwe ukhule. Ngifisa nje just ukuthi ukhe phezulu ekutheni kuzokwenzeka kanjani lokho. Okokuqala, indlela yokuthi sikwazi ukuhlela ukuthi umnotho ukhule, uqinisekisa ukuthi ama-investments wonke esikwaze ukwa-confirma silekelela ukuthi a-implementeke ngendlela. Okwesibili, uqinisekisa ukuthi
abantu bakithi abasemabhizinisini siba encourage ukungena emabhizinisini lawa akhanda imisebenzi njenge-manufacturing nokunye. Okwesithathu ukuthi uhlelo lwethu lolulwe Operation Vula olukhanda ukuthi sisiza ama-SMMEs sulugxilise. Mhlawumbe ake ngi-unpack nje lezi zinto ey'ntathu nje. Okokuqala masithi kunama-investment. Sikhuluma nge-investment book esayethula ngonyaka odlule. Enama-project amaningi. Amanye lawo ma-project kumanje aseyaqala athela isithelo. Kuleyo investment book sasikhulumile ngokuthi inkampani zakwaZulu Natal ezinkulu zifisa ukuthi zandise kumbe ikhulise imikhiqizo yazo. Right. Whether you talk of Whirlpool eMandeni, ukhuluma ngoSapi eSouth, okhuluma ngoSimitomo lapha eLady Smith. So ziyakhula lezo inkampani. But khona inkampani ezintsha ezifikayo la eSouth Africa. Whether you'll talk kulezo nkampani njenge-Maraphone. Yeah. Yingakho izolo ngize ngathi ngibakhombise nje ukuthi nansi le phone yakhiwa la eDube Trade Port, imisebenzi engapheka 300 yakhekile. Kunama companies afana no LG Electronics aze la kwaZulu Natal esuke eGoli avula imisebenzi. Kuneyinkampani ezifana no Heineken ekumanje ziconfirmile ukuthi nazi indawo eziyifunayo zizosebenzela la. Yes. Sekusela ukuthi ke thina siyiphushe siyilekelele ukuthi zikwazi ukuthi zitshale ini ama operations azo ze abantu bakithi bathole imisebenzi. Kodwa mangikhuluma ngalolu lokuthi abantu bakithi abangene kwi-manufacturing sisho ukuthi bona babe abakhiqizi ngoba siyafuna ukushintsha iSouth Africa from ukuthi lokho iconsume into ezivela ngaphandle. Kungaba ukudla sikuprocess sikhiqize sikuseve ezweni. Uma sisiza ama-SMMEs manje osomabhizinisi abancane asabasizi nje ukubanika i-training, sibanika i-training, sibanika incubation, sibalinke nemarket. So yilolo hlelo oludidiyele oluzokhanda amathuba emisebenzi ngaphakathi kwezinye inhlelo eziningi esizibekile. Okay. Now esesimemezela sishayelwe ihlombe kakhulu when you made your announcement. Ileyo yokuthi kunohlelo olubiza ngesukuma 100,000 and how is that going to benefit umbali lapha nobongani abahlele ekhaya? Some of them banama diplomas and qualifications. Now most ukhuluma ngalolu hlelo isibale esikhulu to absorb kwi-KZN. In brief uchaze lolu hlelo ukuthi obani abazohlomula kulona ntona. Ngesukuma 100,000 sihlosa ukuthi siqede ukusolakala kwamathuba emisebenzi. Okokuqala icategory yokuqala esifuna ukuthi sikwazi nje ukuyidila nayo ile category yentsha yakithi ebuya ema-universities othola ukuthi babuye ema-universities noma kuma-colleges asezingeni futhi abhalisiwe kodwa uthola ukuthi abaqasheki. Kuzodinga ukuthi njengoba sesiqalile sikwazi ukuba placer kuma-internships nakuma-learnerships bathole i-experience. La kuvulekela khona amathuba emisebenzi siba prioritize. La kunezimboni khona sibe ngaboqala ukuthi nansi i-database esinayo. So sizokwenza i-database yawo wonke ama-unemployed graduate. Sinayo kodwa iyakhula kodwa futhi sifuna ukuyiconsolidate kahle kuyo yonke indawo kuwo wonke ama-district. Uma ngingakhuluma nje uCocta ube kuhlelo lwama-internships awu 500 la bethatha khona ama-graduate. Sebe uthathile u350 something 180 something osele. Yilo luhlelo ke sesiyalididiyela manje wonke ama-department kumele enze njalo. Uma sithi sizovula iPhilsika Isaka Semi Hospital sizoqasha abasebenzi abazoba womabhalane nabazoba yizo zonke into ezihlukene. Ake siqale ngale category yalama unemployed graduate ethu ukuze siqinisekise ukuthi siyakhuthaza uhlelo lokufunda. Okwesithathu kulona lolu hlelo kukhona la esibona khona ukuthi okwenzekile ngemumva khambanga kahle uthola ukuthi abantwana baye ezikoleni bayofunda bafunde ama skills angasadingeki kakhulu. Kuzolibaleka ukuthi labo bantwana senze i-retraining ekuthenini seduze abangaqeqeshelwa bese bethola amathuba emisebenzi.
kulolu hlelo futhi sinalo uhlelo lwani lokuconsolidate lokho esithi expanded public works mase sithi lamathuba for labo abangenawo amakhono nanka lamathuba eEPWP. All right, I saw Facebook comment khona abalalela babuza imibuzo ngendaba ye-expanded public works programs ngizoya nje kuwona masana kusijoyina. You're listening to Gagasi Indaba. Namhlanje ke si-hosta uNdunankulu wesifundazwe umnumzane uSihle Zikalala. Ndunankulu, I know ukuthi ngendlela ohlonipha ngayo abalaleli beGagasi kwathina uqobo ugqoke ibhantshi, so ngiyalikhumule lami ngemvume yakho hayi ngoba ngingahloniphi ngenxa yokufudumala. You can see that on YouTube. Ungathi ngimhloniphi uNdunankulu ngenxa yokufudumala. I had to take off my jacket. Now what we'll do then sizothatha ama calls ku 031 537 3000. Yona number sisebenzisa out tonight. We'll try to get abalaleli abaningi kakhulu because baningi bebefisa ukukhuluma nawe even kwayizolo, and kuma socials as well, Twitter at Alex Mtiane, on Facebook Indaba with Alex 1816. This is Gagasi Indaba. This is Indaba. Stalage Southgate. We have Umbali. Mbali, welcome to Gagasi. Yebo sawubona futhi Alex, ngibingelele uNdunankulu. Yebo sekulela. Umbali ndlela South. Yes, sekulela. Ngikubuza kuNdunankulu, mina ngigraduate ngine agriculture. Ngayenza internship kamasipala 2013 yaphela ngo2014 basenza ama EPWP sama graduate for 1 year. So yaphela internship and then now we unemployed, but ikhala ze-agriculture zazikhona basiqasha kamasipala wethu. So now ngadecide ukuthi ngivule business ePhoenix, i-food business eMagandi Hospital. Manje umasipala uthi angeke uzisinika ama permits because ama-foreigners abeke ama-containers amaningi kakhulu ama-containers akhona. So mina ngiwa la eSouth Africa ngazi ukuthi ngithole i-permit because ngenxa yabantu bangaphandle. So ngicela ukuthi balokuthi senze njani because bathi i-container yami bazoyithatha. So fanele ukuthi ngihlale ekhaya ngibe ngizama ukuyiphilisa. Okay. Na 31 years. All right. Ndunankulu, please note that so that this is obathatha nje belandelana. Sizolumbuzo wakho Mbali. Sizobuyela nje ekuwena. Sithatha uSiya ePine Town. Siya, welcome to Gagasi. Hi Alex. Hi Botini. Hi, so ngifuna ukubuza uNdunankulu ukuthi okay, so ngigraduate manje ngikwa science yabo, and sihlezi sikhuthaza abantu like ingane ezincane from high school ukuthi zikhethe i-science and technology and fourth industrial revolution kanjalo yabo ezanja. Kodwa manje iqiniso in real life like maningi ama-graduate akwa-science and technology angathola umsebenzi yabo, ahlezi emakhaya agraduatile, abanye bana-honors, banama-degree, banama-masters, kodwa abawuthola umsebenzi, abanye baze baphoqeleke ukuthi babuyele esikoleni yabo. So manje bengifuna ukwazi plan kaNgqongqoshe ukuthi I mean kaNdunankulu ukuthi njengoba with regards to i-fourth industrial revolution and siyazi ukuthi i-curriculum yezinto ezenziwa uzothola i-BSc ayifani nento efuneka kwemarket njengamanje ukuthi iplan yakhe bekuyini ukuthi ibe kanjani ukuthi No, we get it Mfethu. No, we get it. Ekutheni laba unemployable now uhulumeni uzobasiza kanjani in future. Okay, nokulungile Mfethu uzokuphendula lo mbuzo. Thank you so much. All right, and then bese ngizothatha ke uSiphephelo eMnambethi. Siphephelo ukwindaba sabona? Sanibona njani? Siphilile bhuti kunjani? Ngiphilile. Nginombuzo o3 Ndunankulu nginewari la. Unabantu okay uzoyenza i-skills audit angithi komasipala na yonke iminyango. Sicela ukuthi into ofuna uyi-add wenze le-lifestyle othi ngoba manje lana unama-officially anemali ungaze ithathaphi manje. Olunye uhlelo ngifuna uku-check ukuthi ninalo uhlelo oluvikela osonkontileka ngoba manje isinawodwa osonkontileka kuphela 6 months bengakhokheliwe. So yonke leyo nto ibuya nini ukuthi kanti ngithweni abantu banika imisebenzi ingenayo i-budget. Nohlelo loku-check abantu bangaphandle bonke ukuthi bala ngokomthetho yini. Nezinto abayidayisayo emgwaqeni bathatha labantu bangaphandle. Kumanje une-issue uResh ugogo wakuthi waseMaritzburg ona eligible khona umuntu wakuthi waseMalawi. So yonke leyo nto manje kuza abantu baqhamukaphi bala ngokomthetho yini. Sure Siphephelo, siyabonga. Sure.
All right, Premier, now my questions avela kubalelele by 3 asize ke kubona mawuzukhohliwe ngizokukhumbuza. Siqaleke. Ngaqala nje ngombali ngisho ukuthi izolo simemezela ukuthi kuhlelo lweagriculture sizothatha ama graduate angu 290. Sibe specific ngoba siyalwazi lolu hlelo. Bazoxile kwini na ekwazini ukumanage ama nurseries ethu, ekwazini ukuproducer ama seedlings and seeds nama fruit trees. Sinohlelo olukliye ngalokho. Kodwa ube sedlula kumbali sethi ube eni agriculture wasengena emkhakheni webusiness. Ngiyazi ukuthi ikhona inkinga yokuthi eindaweni eziningi especially indawo ya akhuluma kuyo esePhoenix. Yes. Ngoba ngeke ngazama nga intervene kulezi eindawo kunabantu abaningi abasuka ngaphandle. Okungekuhle kubantu abahwebayo abala basemzansi othola ukuthi ama sponsors abo akasakho profitable. Yilokho ke mhlawumbe umasipala uthathe leyo decision. Kodwa mhlambe kubalekile ukuthi sikhuthaze nokumasipala ukuthi usheshise ukubhalisa lolo hlelo lwabantu abala eSouth Africa abadinga ukubhaliswa ngokusemthethweni ukuze bakwazi ukuhweba. Yes. Mhlambe ke ngingadlulisela kubaba uKhawunda ukuthi bakwazi ukubheka lolo daba. Sure. Udaba lamfowethu siyangezwa uthi unayo ufunde iscience futhi uqinisile ukuthi nakhona kudingeka ukuthi kube into irrelevant. Kungasiza ukwazi ukuthi yini. Kodwa ngingakhuthaza nje ngiqinike isiqinisekiso ukuthi as office of the premier sizohamba sit register ama unemployed graduate mase sibheka ukuthi kwimkhakha bakuyo singabalinka kanjani nama internships noma nama programs amanye angabalekelela. Sure. Kulolu likamfowethu usiphelelo I'm sorry. Skills audit sizoyenza yonke indawo. Siyayenza sesiqalile ngishilo izolo ukuthi kuma departments sizoyiqala within the next 6 months. Wonke umuntu othi umsebenzi kahulumeni akuba ukuthi uyaqualify ngokuphelele. So lento yama attachment ibalekile. Lifestyle audit siyaxhumana nomnyango ophethe ubaba usenzo Mchunu nationally ukuze sikwazi ukuthola umgomo nendlela ekahle yokwenza i-lifestyle audit ezweni lilonke. Udaba lwama foreign nationals. Oh, so sorry Premier, just ukuthi ngingene nje lapho. I think bayakumukela abantu bakwaZulu Natal ukuthi you will do a lifestyle audit because at the level of politicians indaba ekade yayishiwo le ekutheni unomcebo ongaka but uhola malini. Ukhuluma ngama officials. Now our politicians ke will you stretch it that far noma nizogcina kubasebenzi kuphela? We will stretch it all over. Because kumele kube ne guiding framework from national see implement sonke kuma provinces. So once that framework comes from national, we will implement it. Even kuma politicians nakwini senior management nakwi management nje iyonke in general. All right. Then le ama contractors ke ekutheni you saying ukuthi you are empowering black people ekutheni bangene but kuphele 6 months umsebenzi wenziwe but ungakhokhelwa. Ngiza kuloke lolu daba umfowethu alarizayo. Sibeka uhlelo oliqalayo manje ngoMarch. Esizothula inamba kwa treasury. Okusho ukuthi ku department of finance. Yes. La sithula khona inamba yokuthi abantu bafaka ama invoices abo. Thina siuhulumeni siyoba tracela ukuthi invoice iphi why kungakhokhiwe. Ngoba siyafuna ukuthi sime emgudwini nasemgomeni wokuthi abantu bakithi bakhokhelwe on time. Okungenani akubo 30 days. So ku treasury sesakhe an electronic system. Othi umuntu uma esefake i-invoice la abesebenza khona uma siyithola nathi kuba umsebenzi wethu ukuthi i-department relevant silandelela ukuthi yini ingakhokhi. Yes. Kodwa ngiyafuna futhi ukuchaza ukuthi kwezinye indawo lento yongakhokhi ikabili. Kwezinye indawo kuba yiwo ama contractors othola ukuthi akanikezeli information eyiwo. Uthola ukuthi kuyaphikiswana ngomsebenzi owenziwe. Contractor ifuna ukuclaimela umsebenzi omningi ngisho ongakenziwa okurong. Ngala umthola ukuthi umasipala noma i-department uthi no usenze lo msebenzi. Yes. Kodwa futhi siyakuvuma ukuthi
ikhona into ethi mbiki ethi kukhona ke manje ukuthi ukhokhela ukukhokhelwa okusho ukuthi kudinga ugwaziseke ukuze ukhokhelwe so izo zonke izinto lezo esidila nazo. Right, ulalele indaba eGagasini sino Premier uSihlezeka ukhuzani ke ulalele wena la siyanpheka ispeech sakhe sayizolo ukuthi lezi inkinga zakaZulu Natal uzoyixazulula kanjani nale solution as well. At the beginning of the show he did say ukuthi uyalalela abantu ukuthi bathini njengoba de kwenza lokho as he build up to his speech sakhe sayizolo uzoqhubeka nalapho as well. Ungaphawula ke nakuma socials as well and then ungakhuluma ke nathi. Inamba ke u0315373000 0315373000 nje kuma comments la ku Facebook usabele uthi KZN government has delivered a well researched and honest speech. KZN, let's give the Premier time to clean elements of rot and corruption through the announcement of our interventions. I include a skills audit. That intervention along with will definitely assist Kuma department. And then besikuzoba ke uBuddha Ntaga. Please take a deeper look into the case Yagamakhuta Coastal College, a campus senior Sembumbolo. Amaphoyisa, they attacked one of the students and outside the premises of a college, a taxi rank, and ayipenywe leyo ndaba. And then besikuzoba usiphelele Nkosi. I wish I could say there is hope, but I don't see hope. People are not charged for corruption. They are telling us about millions and billions, which I personally don't see firsthand, or maybe it's because I'm based in a rural position. Okay, that's one of the comments. And then Uhlanganani Shange, what is really concerning is the issue of the Department of Transport casualizing young people with that program, maybe it's on EPWP, while they are paying consultants exorbitant funds rather than insourcing young people on a permanent basis. This thing of Vuguibamba is taking advantage of young people while they claim to be making employment. These are some of the comments akhona sizoqhubeka nje siwathatha ungawabhala kwi Facebook page ethi Indaba with Alex and ungafona ke ku 031 537 3000 le show ke uyibamba ku YouTube yeGagasi and ne podcast yakhona futhi uzokwazi ukuthi uyithole mangabe kuukuthi ikuhlolile. Oh, this afternoon I went to Isibhedlela and as ngiwalker in ngiphambana nayo kwaMagwaza Msibi ephuma and we had a brief conversation and the speech is back and she looks better, so siyabonga ukuthi uselulamile. Maybe one of these days nje myself Vumile singakwazi ukuthi sim-interview useyalulama. Awu siyambongela futhi simfisele ukululama okuphuthumayo. Siyalazi igalelo lakhe futhi sifisa sengathi angabuyela aqhubeke nomsebenzi abewenza. Ndunankulu siyazi ukuthi lethi province ihlukile kunamanye ama province and we've noticed ukuthi lately mangabe kusuke kukhuluma isilo emcimbini mhlambe yakahulumeni unokukhuluma anshaye ezuhulumeni waKwaZulu Natal. Kunjani kusebenzisana kwenu or i-relationship under your premiership with ubudlelana kwesilo unokuzwa nje ama speeches nje recently you were there ekhuluma exeka indlela uhulumeni ongasebenzi ngawo nongafaka ama resources ekusupporteni izinto zakhe. Ngiyafisa ukuthola lokho from you as uNdunankulu Sifundazwe. Ubudlelwane bethu noBayede buhle kakhulu. Mhlambe nje kulonyaka njengoba kuyinyanga yesithathu mhlambe sihlangane ikhawana mhlambe engaphekwe intathu. Kwezinye zalezo kubalwa ukuhlala nje naye. Yes. Sikwazi ukuthi ngoba njengoba yede sothe kodwa futhi sithola ama advices kuye. So ngingaqinisekisa ukuthi ukubamsana kuhle. Yes. Ngokunjalo futhi siyazama ukuthi siqinise ukubamsana Ngonyama Trust. So I don't believe ukuthi ama issues asukela ebudlelwaneni. Akhona ama issues okudinga siwahlalele phansi siwaxoxe. Yeah. Ngoba izolo ukhulume kakhulu ngosuku lokuqala. Yes. Ukhulume kakhulu ngale ndaba yezemfundo nokufundiswa kwezinto ezithinta ezocansi ezikoleni. Yes. Engikholwayo ukuthi ngadinga ke sichaze kahle ikwazi ukuzwakala kahle. Okay, now that usuyimenishile leyo ku province yaKwaZulu Natal ukhuluma isilo besivula Ndunankulu I legislature ngolwesibili, right? And
abantu abazulimi lwesiZulu namanguni nje ewonke bahlukene phakathi ngendlela uhlangalezwe akhuluma ngayo and then esebenzisa ke ulimi abanye abathi liyalumela abanye bethi hayi uphawu lokuvuthwa kwesiZulu nawe njengomZulu nomuntu omdabu osebuholini I'm sure una umuzwa wakho about this. Let's just remind you what Isilo said. Lapho ngenza isethulo sendlela ehlukile kumongameli wezwe. Lokhu niyobe ngikwenza egameni labazali bezingane kanjalo nabazali abangothisha okuzoba yibo abazoba nomthwalo wokufundisa ngezocansi kungakhathaleki ukuthi bona bacabangani noma isiko nkolo labo liyabavumela yini ukuba benze lokho ngoba ngiyazi ukuthi izingane ziyinkinga bazoyifundisa indaba ezizingane. Let's practice this to you. Zizobamba othisha besilisa zibamba othisha besifazana. Uma wena unomngakho olapha ya uyothanda yini makuthiwa yena umngakho sezingane ngoba zizobaba sengiqale ukuxhumana nenhlaka zomkhosi kanye nosolwazi kwezemfundo ukuze sikuthulayo kube umnikelo kulo lonke uhlelo lwethu lwezemfundo. Mhlawumbe sibambe la. Okay. Naluhlangalezwe likhuluma la you were there uhleli phambili. Igama ungalindele nawe leli Khuzeni. Ngiyakholwa ukuthi ngokwamasiko bonke abantu banamasiko nezinkolelo zabo. Angeke ke wathi umuntu umengathukwa ngomunye umuntu kumbe waphoqa omunye umuntu musu interfereisha nalokho. So ngafisa nje ukudlula kanjalo kulolu daba ngongibone ngathi nawe leli gama ofuna ukuthi siqile kulona engathi kube nomsindo odlala ngaphezulu. Yes. Okusho ukuthi inkolelo yakho la. Uyabona uma ubuka inhlelo ezithulwa komabona kude kuye kushiwo kwasinye isikhathi ukuthi lolu hlelo lunento ethize okukhombisa ukuthi mhlambe lolu hlelo linodlame abantu abazoba affected abangalibuki. Kwesinye isikhathi kuthiwe lolu hlelo lungathinta into ezocansi mase kuthiwa abanye abantu mase umuntu osuke lapho ayilungiselela ukuthi akangakubuki lokho. Yes. Kodwa kwesinye isikhathi uminto imane yaqhamuka ngingisho ukuthi ayisiqhamukile ngoba isilo samabandla sikhuluma based kuso nangendlela isiko elimgunyaza ukuthi abeke ngayo. Kodwa ngifisa ukuthi lokho mase ngithi yinto engenziwa inanoma ubani ayisebenzise nanoma inobani. Sonke sineyinkolelo zethu. Kunezinto esikhuliswe kuzo abanye bethu bakhulele esontweni and siyazi ukuthi ungakusho ukuthi okunye ngeke ukusho ngalendlela. Abanye bethu bakhulele emphakathini la izinto zigagulwa khona kungabi nankinga. So enye into ebalekile njengeKwaZulu Natal neSouth Africa nje ukwazi ukubekezelelana amasiko ahlukahlukene nokwazi ukubekezelela ukuthi imva lethu ibackground yethu ayifani. All right, usakhuluma ngaloko nje Ndunankulu, just to remind you at 7 namhlanje sobe sine sex indaba lolo hlelo ke alungele abaneminyaka engaphansi ka18 but ke prima you are allowed to lalele. We know what you are a fan of lolo hlelo. Nanoma izipfuthe ezinhlelo zegagasi uyayilalela zonke. Inhlelo zegagasi nje zonke ngiyayilalela. Ungabe usunqokelo lodwa kube yilo. Engiyithanda kakhulu iyo indaba ngiyilalela njalo. Siyabonga kakhulu. That goes the prima endorsing the show ukuthi indaba kayilalela uhalf uyilalela nje iyonke. Sithatha la uNhlanhla Makhoba eMtuba. Welcome to Gagasi Nhlanhla. Kodwa Alex ngihlekisa ngiyahleka la uba lo prima ekhoneni ukuthi uyalalela isex indaba. Well, you should ngangcono kuba uyambona yabona on our YouTube account if ungasuyibuke the straight face mangabe khuluma ngalolu daba. Ukulalele nangikhuzeni. Yeah, Alex oqala nje ake ngidlulisa ukuthi thina nje sabantu Alex no Prima ngimbingelele. Thina siyabantu nje Alex sidalwe sayinhlonipho sana leli gama kuthiwa ubuntu. Irrespective ukuthi Alex umuntu uqhama kiphi inhlangano zepolitiki but umuntu ufanele simrecognize ilokhuzana i-capability yakhe ukuthi mayikwazi ukwenza umsebenzi. So kulokho ngifuna ukuthi umama kaMagwaza Msibi ngiyafisa ukuthi alulame kakhulu because she's very capable. That woman is a hard worker.
Alex ake ngithi ku Premier mina ngokwami eSouth Africa sizibona sisaphenduka inkothanqoko ezweni lethu lokho ngikushiso ukuthi Premier eSouth Africa selokhu safika la kuthiwa idemocracy sesizizwa ngephunga kukhulunywa ngayo mhlawumbe sizofika kuyo ngoba uma ubheka ku 100% Alex u5% abantu akuyibona aba-create amathuba emisebenzi ongabelungu 5% ukulokhuzana ku100% kusho ukuthi that almost 95% wabantu abamnyama eSouth Africa ibona abaphenduka abacela kubelungu. So ke nginenkinga ke ku Premier last time ngakhuluma ngendaba yelokhuzana yama rent kakhulu asema mall ukuthi abantu abamnyama bengizobuza nje ku Premier ukuthi kwadalwa yini eSouth Africa ukuthi sibe no China mall ngoba ngiyababona labantu ababashow abako Nigeria kulamazo but kunabantu ababenefita kumnotho eSouth Africa kakhulu okungama China namaNdiya ngoba ibona abantu asebephendukela thina sazi inkotha iqiniso thina abomdabu wala eSouth Africa thina ama-Africans so laba abanye akubona balapha aba-enjoy ukuthi babe khona ezweni lethu but thina ma-Africans siphenduka inkothanqoko ngoba asibenefit kukho konke lokho abakushoyo but people abagrab amathuba lawo mathuba laba abamhlophe because banalonto ekuthiwa ngoba thina siyanikezwa ithuba esekuthiwa zana ne-start semali thola ukuthi asinalutho so mina ngqongqoshe angikholelwa kakhulu ukuthi thina kuyasiza lokho kunye ke lokho lifestyle audit angiboni ukuthi lifestyle audit bawobuye bayenze kunini sasikhala ukuthi makwenziwe lifestyle audit ungaphuka uMamzandile mangensibonelo ngaye eThekwini umeya if ubheka impilo yakhe ayiphilayo ubukhazikhazi ayikhombisa ukuthi iyamesha ne-standards ye-salary yakhe ayihola njengomeya uyakubona lokho siyakubona but I don't think that lifestyle audit bake bayenze. Okay ukulungile mfethu kuzwela Premier please note that Khuzeni ngithatha noMhlengi Dube eBackville sekumukela eMhlengi Mhlengi okay Mhlengi is not ready siyadlula sithatha umluma Ncinza eMaryspec mlo Alex njani ndonankona siphilile mfethu ndonankulu uphilile la sikhona sibonge ngenkulumo ebeyinhle kaNdunankulu izolo besiyilalele kodwa nje nginezinto ezimbalwa engifuna ukuyibuza ayifikile last time uNdunankulu ngangivezile indaba yenkohlakalo engaze ngaspecific ngokhansela waseMaritzburg wasemsundovu ka 29 owenza izinto eziningi lo khansela ziningi izinto ezenza kodwa uNdunankulu wangithembisa ukuthi usazoyilandela udaba bengalazi yabo ngeke ulungise lutho kakhulukazi kwaZulu Natal uma ungeke uyithinta indaba yenkohlakalo okokuqala o-MEC bakhe njengobheka intuli kuzinto eziningi sasibasendela zona zenkohlakalo kakhulukazi ezenzeka la eMsundozi eMasibheke naye samforwardela uNdunankulu but engisholo ukuthi ungayikhuluma uyiqede i-service delivery yakwaZulu Natal but uma ungeke uyithinte indaba yenkohlakalo ngeke usokwenza lutho. Okay all right no izwakela mfowethu all right Ndunankulu kuqala uNhlanhla then bese kuba umlo no ngisho nje kumfowethu uNhlanhla lapha eMtubu ukuthi cha siyaluza udaba libekayo kodwa uma ethi abantu abamnyama bekho ndawo at all angikholwa ukuthi uqinisile lapha nje uma ekhuluma ngomtuba baningi abantu othola ukuthi baxhaswe uhulumeni emsebenzini abayenzayo kule district akuyo district yapi i-district yasemkhanya kude abantu abakwi-tourism abalekelelwa uhulumeni manje umezothi yena abantu abamnyama babenefit ngalutho angikholwa ukuthi lokho kuliqiniso abantu abakha i-airport yasemkhuze njengoba esemkhanya kude abantu abamnyama manje angikholwa ukuthi ucorrect kodwa ngiyafuna ukuthi ngithi ekwakhena amathuba emisebenzi ezintweni zemanufacturing sinohlelo olaqala ngo2012 esilibiza ngeBlack Industrialist kunohlelo lolu hlelo luthi uma umuntu omnyama ethi ngifuna ukungena emkhiqizweni akaxhasweke loyo muntu uhulumeni through i-department yakwa trade and industry baxhasiwe abanye bakhona abantu abamnyama abaphethe inkampani ezinkulu ezisimeme namuhla sidebate kweshamthetho umama uNkonyeni uthe naye ngobe ngiyigqokile it's produced by black manufacturer
siyazi khona abantu aba manufacture into ehlukahlukene ama toilet papers abanye ama chemicals. Ngithe izolo nje ngachaza ngenkampani ezokwakha ama chemicals maphi lapha eRichards Bay. So yebo umnotho wethu sadominatwe abambalwa abamhlophe besilisa kodwa kukhona esikwenzayo okudinga silungise. Sure. Lolu daba lwenkohlakalo umfowethu alibekayo ngiyafisa ukuthi silandele inkinga yalo ukuthi lisuke libekwe ethe level ongakwazi ukulithinta kahle ukuthi athi no nangu ubani wenza ukuthi nokuthi. Kodwa ngoba uyalibeka umfowethu futhi uyasho ukuthi wo 29 wasemsunduze sizoke sibhekele eduze kodwa bengasilekelela ukuthi sithole ukuthi yini kahle hle lo cancel wrong ayenzayo sidile nayo direct. I-advice la kuzoba yokuthi because uthi wabhalela uMSC ubheka intuli wasiyakopesha nawe, we will ask him ukuthi forward again lawo ma details to you emva kohlelo. I will appreciate that. Sobonga kakhulu. All right, ulalele indaba eGagasini. Lolu hlelo ke ungakwazi ukulithola makuthi ulificetsele phakathi. I-podcast yakhona ikhona kwi-app yethu iGagasi FM. Ungayithola nje u-Android uyi-download and na ku-App Store as well. Otherwise you can call us ku 031 537 3000 031 537 3000. We have a premier waKwaZulu Natal. Just to give you an update, yes, the Department of Health has confirmed ukuthi ikhona i-case yomuntu oyedwa obanjwe i-coronavirus in the province of KwaZulu Natal, but they have allayed fears to say yes, family yakhe is being quarantined and amapapa obephansi uhulumeni is on top of it, and they will be updating us as isikhathi sihamba, and the premier too has reiterated that. Indaba eGagasini 1844. I'm on my timeline. I have my questions and my comments of Velekbalaleli. Ulindana Mangale uthi ngicabanga ukuthi ungangezwe lakhe ugajwe ukudinwa laseliyaphutshuka leli gama yobe sizwe esimnyama lingasetshenziswa okungenani bengasebenzisa elithi alalwe. Right? Umpenduko Luthuli. Sad part uhulumeni wethu ukhulumela safuthi sifundile. We have BTech in electrical power engineering and project management. Trust me. Sizimele and siyafukuza ingakho manje sizama uvula amabhizinisi kodwa if ithemba lakho likhulumeni khohlwa. Jabulo Nzimande, there is a database of KZN unemployed graduates but ayibonakala ithelo zayo ngoba angikhumbuli noyedwa owangena kuyona oseke waqashwa. Sifiso NPS, our premier na next term siyakubuyisa uyasebenza. Wathola inkulumo yakho izolo sabuyelwa amanzi eHibadin under Ugu district kushutlo 20 million uzosebenza ngempela. Usabe Dlaba ngiyezwa uNdunankulu ukhuluma ngo LG but uLG lo seKhonubia usuke nabantu bakhe eGoli and relocated them to KZN, even hired indawo zokuhlala for them. What measures are in place to ensure KZN residents are prime beneficiaries? Right? And then Kabzela Mzimela uthini ukhuzeni ngamaphara agcwele esifundazweni ngoba ukugcwala kwawo kuzoqozisa izivakashi. Angimzwanga ithinta yama truck ashayelwa abokufika abasebenze beyeke ukudlala ngathi. Uzoyithola ke uPremier ithuba lokuthi aphendule some of these before siqede. And then uHlonzama ngicela ukubuza la kukhuzeni ukuthi ithini progress yethala being i-commercial bank. Somnikeza ithuba aphendule uNdunankulu before simdedele. This is indaba eGagasini esithatha nawo uSifiso wase Newcastle. Mawuse Newcastle ke iGagasi ulibamba ku 107.9. Sho Sifiso. Yebo ngicela ukubuza uNdunankulu. Singabantu abakhubazekile la kuma EP asithola umsebenzi ngapha eNkatshela. Siyacela ukuthi uNdunankulu angaza ngenze njani ukuthi sizakala basiyafisa ukusebenza nathi ngabantu abakhubazekile. Okay, nasikuzwile uSifiso eNewcastle ayikhuluma ngendaba yokuqashwa sorry kwabantu abakhubazekile. Ngiyacabanga usho ku-public service. Sakhele ngcobo ezingolweni sabona? Yebo sanibona Alex noNdunankulu. Sure, kusezingolweni noma sekwaba seyinqoleni ngoba nibiyona isiconfuse esingazi ukuthi lona lipho kumele silisebenzise. Hayi isingolweni nje ukuthi empini ongalazi kodwa ke okay kulabo abazi kakhulu isingolweni. Angiqale ngibonge uNdunankulu wethu ukwaziyo ukusirecognize as abantu abasha. Sibonile lapha ya kwi-cabinet yakhe efaka okwazi nje ngunalabo abanye abayouth siyabonga kakhulu ngaloko engathi bonke Ndunankulu base-South Africa bangenze njalo. Ndunankulu nginodaba nginesifiso sokuthi sicela usisize ngalo la ezingolweni. Saba negarage elavalwa ngo-2013
Nankulu igarage eliseduze sifaka lolu petrol eli about 15 kilometers away. So umuntu ufaka upetrol 15 kilometers uphinde ubuye 15 kilometers, that's about 30 kilometers owastayo. So leli garage elikhona la seliliwe kakhulu Nankulu. Ngafaka apply ngenza zonke izinto la ngona khona ukufaka ilento uthi amangilethe ama projections. Ama-projections amavela akhomba ukuthi igarage leli lingenza imali engaphezulu ka-10 million ngonyaka. Emva kwaloko-ke Nankulu ukusukela ngo-2015 angikaze ngithole imvume yokusebenza la igarage. Ngilokho ngibanjwa ngiswa ngala igarage leli esilwa nalo elaka-Rural Development and Land Reform li-operator lisetshenzwa abantu abase-Maritzburg. So Nankulu benginesicelo mina Sakhile Ngcobo ukuthi mhlasimbe after ishow ngithole ukuxhumana nawe ngenze i-appointment ngihlale phansi ngixoxele incindezelo esengibhekane nayo njengentsha yase-South Africa. Kodwa mina Nankulu nginethemba kuwena ukuthi uzongisiza. Angeke ngize ngithi uhulumeni u-endorse intsha kanjani uphinde icindezelo. Cha, mina nginethemba kuwena ukuthi wena uzongisiza kule nkulumo bahle. Okay, Sakhile. Umphakathi wangasekhaya yebo. Yes. Obani abacindezelayo? Hey Alex, i-rural development ama-officials aka-rural development okay ase-KZN, yes. All right, okay. No, kulungile sikunothile. Ngizothatha nje uTK Marisburg bese Nankulu-ke uyaphendula aqale ngosifiso uSakhile then bese siza kuwena. TK Lukhuzeni ePortshepstone sawubona? Bhuti Alex njani? Sure bhuti, kunjani kuwena? Ngiphilile nami. Angibingelele na Premier Baba Usihlezeka la. Yebo mfowethu. Yebo. Kuncane nje ngifuna ukubeka phambi kwakho Baba Premier. Oqala siqale sibonga 20 million ofakiwe ukuthi udevelop izinto ezithinta amanzi. I-problem isithenile ke Baba Premier. Mase ufikile no 20 million ubazomanage kahle endlela. Bese sinenkinga engako kuyi. Baba Usihlezeka la mhlawumbe uyabona ama-text ku Facebook sikutega sicela ukuthi i-intervention yakho noma ye-province. Ngaphansi koGugu sekuxoshwa abasebenzi aba-121 and imoto eziwu-5 zonke ngicabanga useyiziwe. And siyafisa ukuthi ungenelela ngoba kuke ngathi ubuholi bethu la eGweni akuyimisela ngokuthi kuxazulule le nkinga. Because lento i-affect even ama-businesses la eGweni, e-economy yakhona. Ukwenza isibonelo nje omunye umngane wami one-accommodation la benabantu ade bebhukhile for 5 days and base beyacela labantu amanzi ahamba ngosuku lesibili labantu bacela ukucheck out. So labo bantu bayindapha bengaselispend iviki of which ukulahlekelwa i-profit kwakhena lo muntu. Okay, nokulungile mfethu siyabonga ukuthi ukhulume nje uphumele obala. Nankulu asikunikezeke ithuba lokuphendula. Kunodaba local vela lwabantu abasuka ngaphandle abasebenzayo la eSouth Africa. Ngongemthetho especially lemsebenzi egeneral nokushayela nokunye. Ngiyaqinisekisa ukuthi kuliqiniso lokho. Alikho ilizwe elingamane livulele nanoma ubani. Kuma skills kuphela la esivula khona ithuba kuna nomino bani. Ngalokho ke kuyokhumbuleka mhlambe kwa economic development sake sahambela indawo yase Newcastle emabhodini. Safica abantu baseLesotho, safica abantu baseSwazini beqashwe abantu abama China nabantu abanini ama-Taiwanese. Sawavala lawo ma companies sawa prosecutor sase siwacharge labo bantu bahamba sabathubuyisela emakhaya. So sizo intensify leyo campaign sizoyiqinisa. Uma ngiqhubeka kumfowethu okhuluma ngodaba uSifiso kuhulumeni i-department sibeke ukuthi akube khona uhlelo lokuthi bangaka abantu besifazana abakhona, bangaka abantu abakhubazekile abakhona. Siyalibheka unyaka nonyaka kodwa lihambisana phela nokuthi bakhubazekile kodwa bayaqualify. Siphinda futhi senze ama-trainings ukuthi bakwazi ukuzilekelela kweminye imisebenzi. Umfowethu uMapholoba uSakhile luyahlukumeza lusiphatha kabi udaba lwakhe kodwa ngingafisa ukuthi silithole sikwazi ukulandelela direct sibone ukuthi singalekelela ngani.
ogwini amanzi njengoba sinikezele ngale mali sizolandela futhi ukuthi isetshenziswa ngendlela nase-interveneni ukuthi sikwazi ukuletha istability nje kwi-district kubanjiswane kuxazululwe kahle inkinga sizosondela singenelele sisebenzisana nomeya we-district nabo bonke kodwa ngiyafuna ukugcizelela ukuthi into ye-corruption sizodila nayo irrespective ukuthi ubani kuliphi izinga. Yes. All right. Si thatha ke nama comments again akwi Facebook indaba ithi all right, page lethu lithi indaba with Alex on Facebook, all right? And then we have my comments abalaleli ra. All right. Umthandeni ubuza la ukuthi what measures do you have Premier to end indaba yama hitmen in KwaZulu-Natal, since politicians and taxi owners are great investors in this business indaba ke le yeinkabi. And then uzadla mini ngicela ukubuza la ukuthi bazoyeka nini ukucasha ngale project ye RET kodwa abayimplementi, instead bahlale bememeza RET yonke indawo abayihambayo and sifuna ukusebenzisa the land leyo government custodian kuyona bayeke ukunika ama China our land for ukwakha ama China Mall and ANC Indians lawa agwaza ngama t-shirt for our land ukuze akhe amahotela and townhouses ukuze abantu abamnyama ke barente kuwona, right? And these are the comments avelayo ku Facebook and uNankulu. RET, Radical Economic Transformation. Yes. Siyazi kahle futhi siyayenza. Uyabona nje ngeke ngasho izolo masithula inkulumo ngathi kunomama abasemkhanya kude bebeyilimela bengenamarket. Namuhla banemarket. Yingenxa yale RET. Sinikezele ngisho ini ogandaganda sinikezela ngisho ama-truck. So i-RET uhlelo olukubonakalayo ukuthi nje siyacela abantu abafisa ukuthi babe ingxenye baparticipate. Kodwa ngeke sabavumela laba disrupt ama business besuka bahambe bevimba ukusebenza lokho ubugebengu. So ukuxhasa abantu bakithi nokubanikeza uhlelo lwe-Radical Economic Transformation sizokwenza. Udaba lokubulawa kwabaholi nodaba lwasemateksini indaba esidila nazo, yingakho saze sacela ukuthi kube ne-national task team eyayidila nje nento yama-political killings. Kodwa futhi emateksini siyaqinisekisa njengoba ngethulile izolo ukuthi kuneyinhlelo zoku-intervene ezinzulu u-MEC ubaba uBheki Ntuli aphe kwazo sizoziqhuba lezo nhlelo. Okay, there is a comment evela khona manje la ivela ku Wise kubheka. Hey angakhohleli kangaka uNdunankulu useyasithusa bo. So kusho ukuthi uzwakele Nduna ekutheni ngesikhathi ukhwehlela ohlelweni abalaleli kushuthi they are concerned ukuthi uPremier wabo kungenzeka ukuthi usehaqa igcwane elisizeni. Ngiyazi ukuthi abantu baningi bathukile nje ngenxa yalezimo ezikhona. Hayi sengeke ngaya kudokotela ngoba bengiyabanje umkhuhlane nje kuthangi. Hayi akukho ukutheni. Futhi nayo uba ngokungco uya ngokuba ngcono. Yes. Okay, I know. Nangoba uNdunankulu eqinisekisa ukuthi umkhuhlane ojwayelekile and usuya ke ngokuba ngcono. Sasiphetha nje ingxoxo yethu. Ndunankulu you delivered a speech athi ngizwa abantu abaningi bencoma indlela obukhuluma ngayo nabahlabayo bahlaba okuthile othi uyakwenza. Kulesi sikhathi between now and ukuphela konyaka abantu bakaZulu-Natal bazokwazi kangakanani ukukurate ukuthi lezi zinto othi uzozenza zizokwenzeka uma kwawena sewubuka emuva ekutheni ngomhla ka3 ngathi kubantu bakwaZulu-Natal ake sibhekeke ukuthi kuyenzeka yini. Uma ubhekile for the first time into yonke besisho besiathatha ukuthi ngesikhathi esithize sizobe sesenza ukuthi, and we will try to ensure ukuthi through legislature siya account siqhubeke ukuthi sazisa abantu bakithi ukuthi kulesi sikhathi sesenzeni kulokho esasekushilo. So sizoyimisela uku-accounta, angeke sizisilindele ukuthi kuyoze kube henye state of the province address, but sizolokho siyinika isithuba. Futhi siyathemba ukuthi uma sambela imphakathi abantu bakithi bazokwazi ukuxhumana nathi, but also siyafisa ukubonga imsakazo njengeyindaba nje henye yama platform esikwazi uku-accounta ngawo
ebantwini bakithi. Yes. Right, Premier KwaZulu-Natal uSihle Zikalala Ndunankulu with your permission ngiyafisa nje sivaleke kahulumeni but ANC iyona ebusa lesi sifundazwe ngiyafisa nje ukuthi ngibuze nje lo mbuzo kwi cap yakho now ezosihlalo we ANC we notice ukuthi kulesikhashana nje sedlule I think over the past 3 months we've seen ama address kumalunga enu enziwa by past president former president Mbeki at some stage delivered the talk yakhe and recently former president Kgalema Motlanthe as well. So ilona giya lelo seniya kulona kwi ANC because into ekade ingavamile ukuthi yenzeke overall kunenzani. Sinikile umsebenzi ukuthi asibuyise ubunye kwi-ANC. I-unity iyona nto i-ANC eyakhelwa kuyo. Njengobusho nje time and again upresident uCyril Ramaphosa uyafika a-address. Yes. Ugcine nje ngithi esontweni noma emasontweni amabili edlule silapha eMzala Nxumalo region ebaqulusini. Yes. Former president uKgalema Mhlante ufikile. Former president uMbeki, former president uZuma uma ethola ithuba uyena omningi kakhulu ngoba ula eprovincini. So sisebenza nabo bonke uqinisekisa ukuthi ubunye kwi-ANC buyabuya futhi sikwazi ukuricha kwa wonke ama members eAfrican National Congress. Okay. No, well, we had to ask Ndunankulu and thank you so much for being ukuthi ke usitshele ungu chairman ke we province ye-ANC KwaZulu-Natal. Siyabonga kakhulu ke ku Premier uyasukuma ke njengamanje Premier just ukudedela isikhathi hey hayibo anisalinde nje nanokuthi siliqede uhlelo nangu Premier cabanga sisenengxoxo naye but usemi ngeenyawo makungena udokotela bakhuluma ezabo Premier abungeke usalinda nje sivalelise kahle mase ngena udokotela usuyasukuma uyangishiya mina kodwa ngikholwa ukuthi ngisekhona kwi mic ngingavalelisa kahle ukhona yes manje yini nixoxayo nodokotela ngoba phela uyazinda ubeseqedile nawe Premier so sesingena hayi ukuthi ubebuza umbuzo mhlambe naye othile omthintayo ngoba phela sikuye open line ubeseqedile okay all right earlier on he did say ukuthi he does listen to indaba yes iyonke kunjalo Ndunankulu qinisile impela kunjalo gagasi siyalalela indaba hayi uhlele sililandelayo. Okay, so sine open line ke kwi sex indaba awunawo umbuzo ngikubuzele ngoba ngiyazi ubusubheke ekhaya. Hayi cha ungangibuzeli uma kunesidingo sokubuza ngiyoyibuzela direct. Okay, do that ke now ungazibuzela ke direct kwindaba sibonge kakhulu Khuzeni bekade nathi from 6 to 7 uzule ke ethi uzobevela kulolu hlelo just to account lo hlelo ke uyalithola ku YouTube channel ye Gagasi. Special open line on Mondays at 7. Talk to Alex. Oh, Indaba. Talking my business is simple. Nazo zonke indaba zabasha. Indaba.